Lo mjaho uzoqala ehholo laseMgungundlovu njengoba iqoqo lokuqala lizoqala emizuzwini eyishumi 15 ngaphambi kwehora lesithupha, kuthi lesibili lisuke ngehora lesithupha khona ekuseni. Uzokhumbula ukuthi emlandweni weCongress uzoba kokuqala ukuthi siba namagrupu amabili aqalayo umjaho wethu besivamise ukuthi umthamo wethu siwuthathe kanye kanye, kodwa ngenxa-ke yokuthi usuku okokuqala emlandweni ukuthi sibe nabasubathi, uzokhumbula ukuthi kade sivala imingenelo yethu ngoNovemba nyakenye inkulungwane ezingama-24,000 24,000 abasubathi abangenele umjaho wethu. Kwase kwathi-ke abakhwalifayile kade sivala ngomhla ka-5 May baba u-22,600, okuwukuthi-ke uma kwenzeka mhlambe kuba khona-ke abagcina bengaqalanga kulabo ngenxa yezizathu ezihlukene, mhlambe kungabe imkhuhlane noma mhlambe ukulimala, cishe umthamo wethu uzobala kwenkulungwaneni ezingama-22, okuyisibalo ngaphezulu kwaso zonke izibalo ezake zabakhona emlandweni. Abagqugquzeli balomjaho i-CMA bazosebenzisa ezobuchwepheshe ukunqanda umkhonyovu, ukunqamulela kanye nokubhalisa ngemininingwane engelona iqiniso kwabasubathi. Kukhona esicuphile endleleni, uma ngabe kuwukuthi umuntu khona indawo angafinyelelanga kuzona sizokwazi thina ukubona ukuthi azange afinyelele kulezo ndawo. Sibese sibeka-ke nethimba lethu egcineni elizoqinisekisa ukuthi uma kukhona umsubathi odisqualifywayo unalo ilungelo lokuthi aphile khona lapha kwi-finish. Lelo thimba-ke eliholwa-ke ummeli wasemajajini uGraham Gersh uzobe sebebuka-ke ukuthi kungabe-ke ubuchwepheshe bethu esibusebenzisile buyamklerisha yini noma kuyaqinisekisa ukuthi ngampela lo msubathi uchithile ngempela. Ikhona nemiklomelo yabazonqoba nakulo nyaka. Imiklomelo mihle kakhulu. Sizokhumbula ukuthi saba nenhlanhla yokuthi sithola abaxhasi abenza lokho sithi top up. Sekushoda kancane kakhulu ukuthi loyo ozophuma phambili athole isigidi samarandi. Kucishe nje kushoda nje ngemali engaphansi kwa-100,000 ukuthi athole isigidi samarandi. Bese kuthi uma kuwukuthi umgijimi ophume phambili uphinde aphule lokho sithi best time, ngoba thina sibizi ngerecord, uzophinde athole omunye u-500,000. Bese kuthi mephinde waphula lokho sikubiza nge-average pace time aphinde athole omunye u-500,000. Nomjaho wenyukela nyakenye wanqotshwa nguPete Versma kwabesilisa, kwathi owabesifazane wanqotshwa nguGerda Steyn.